iKwaZulu-Natal yanqotshwa i-IFP ngokhetho luka-1994 yaphatha esobundunankulu kwaze kwaba unyaka o-1999 kwathi ngo-2004 isifundazwe sanqotshwa i-ANC esilawule kwaze kwaba unyaka u-2024. Kulokhu-ke izinto seyiguqukile emva kokusungulwa kweqembu Umkhonto Wesizwe okuyilona elidle umhlanganiso ngesibalo esiphezulu samavoti. I-ANC ithi iKwaZulu-Natal iyisibonelo sokusebenza kwentando yabantu. Siyakwemukela ngoba chaza ukuthi intando yeningi yasebenza eSouth Africa. Intando yeningi asingathi iyesebenza mayivuna thina. Intando yeningi idemocracy mayisebenza noma yini kumele uyemukele. Ne-MK Party ijabule kakhulu ngokunqoba isifundazwe yabonga abantu abayivotele. Njengoba kungena Umkhonto Wesizwe uyakhomba ukuthi hayi ngempela kuziwa noshintsho leyo abantu bafuna ukubona, so we are quite happy with that. Kodwa umbuzo kwabaningi uthi kubani ozokuba nguNdunankulu waKwaZulu-Natal kwi-MK Party? Undunankulu bamsholosi. Undunankulu waseKZN uzobani? President wethu. Undunankulu wethu. No, asinayo i-candidate yaseKZN. Asikabi naleyo discussion ukuthi kuzoba ubani upremier wethu. Kubukeka sengathi uhulumeni kazwelonke uzokwakhiwa ngokubambisana kwamaqembu njengoba i-ANC ingasitholi isibalo esidingekayo sokubili kokuthathu. I-MK Party ithi-ke izosebenzisana namaqembu anezimiso nemigomo efana neyayo okhona kuyona-ke ukuguqula umthetho-sisekelo wezwe. First question ezoyibuza kulelo qembu ukuthi uyafuna ukushintsha umthetho na? Number 1. Yebo, ngoba otherwise sizobe sidlala amabulu. Masibe ukuthi asifuna ukushintsha i-constitution. Njengoba ngiyibekile indaba ukuthi why sifuna ukushintsha i-constitution. Ngesonto ledlule umholi we-DA uJohn Steenhuisen waveza ukuthi bazosebenzisana namaqembu ababambisene nawo okhona kuwona i-IFP ukususa i-MK Party emandleni KwaZulu-Natal. Kodwa i-IFP ayiboni kanjalo. Sibona kuyiphuthu ukuthi imbonana nayo sibe sikuhlaka lwe-multi-party charter bese hambe eyokukhuluma ngaphandle engakhulumi nathi nako lokho ukubukela phansi umsebenzi owenziwayo mhlambe-ke esingase nje sisho ukuthi akangasidonsi ngekhala. Nasi isixwayiso se-MK Party ku-DA. Already siyazi ukuthi i-IFP izofuna ukuhamba nathi. Yebo. Inkatha siyazi ufuna ukuhamba nathi. So angazi ukuthi yena ukhuluma ngobani. Yebo, so thina sithi akafocus kule Cape Town yakhe ayeke izinto ezinkulu zabantu abadala zaseKZN.